أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Abantu abangezwa ezindlebeni. Abantu abayizimungulu. Abantu abangaboni, izithulu, izimungulu, izimpumputhe, la yaqilun, umqondo wabo usebenzi. Amakhanda abayaqapha, amakhanda abagcwele upelepele, basangene, bayiziwula, bayiziphukuphuku. Namhlanje ngifuna ukunitshela ukuthi obani la bengikhuluma ngabo. Nizobazi namhlanje. Ake nginenzele umzekeliso. Inhlanya ziyakhuluma. Luthi olunye uhlanya, he bafowethu, yaze yafika nakithi World Cup. Akazi ukuthi World Cup yadlula ngo-2010 eSouth Africa. Uyamphendula omunye. Uthi mina ngiyababona bonke. Ngiyazi ukuthi uMaradona uzoyikora 3 goals. Akazi ukuthi uMaradona wafa wangcwatshwa. Uthi omunye hayi le World Cup izothathwa iKaizer Chiefs. Akazi ukuthi iKaizer Chiefs akusiyi club yesquad. Uthi omunye hayi izothathwa iBarcelona. Omunye uthi hayi namanga izothathwa iChelsea. Omunye uthi hayi ibhakabhaka likuphi. Bayahlanya bonke, bakhuluma umsangano bonke. Kodwa naloyo utshela ukuthi ukhuluma into enengqondo. Labantu ke ngikhuluma ngabo abahlanyayo, abasangene, abanamakhanda agcwele upelepele, abayiziwula, abayiziphukuphuku. Ngikhuluma ngamaKristu. AmaKristu ayigulela ngamakhanda nje. Ngeke futhi uzumphikise. AmaKristu athi uNkulunkulu uziqu intathu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Mawufunda iBhayibheli encwadini kaMateyu 1:20. Ikhuluma indaba eyinqaba. Ithi uJosefa wayesefuna ukumlahla ngasese umkakhe ngoba wayemsola engafuni ukumthela ngehlazo. uNkulunkulu wathumela ingilosi wathi ungabaleki, ungamlahli ngasese umkakho ngokuba lokho akukhulele kungumoya oyingcwele. Ngawe amagama uJesu ungumoya oyingcwele kusho iBhayibheli akusho kambatha umntwana. Ngithe nginibizela umsangano wobuKristu. Uthi ke umbuzo, we maKristu, ngabe ubuthathu bukaNkulunkulu bunomoya oyingcwele abangaki? Ngoba lithi iBhayibheli uJesu umoya oyingcwele. Nina nithi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Kodwa iBhayibheli lithi uJesu umoya oyingcwele. Uma ngilalela ke mina, ngabe amagama kusho ukuthi ebuthathweni bukaNkulunkulu omoya oyingcwele babili. Yabona ukuthi nisangene. Nikholele entweni engekho eningayazi. Ngiphinde futhi ngiqhubeke ngawo wona lo moya oyingcwele. Lithi iBhayibheli uJesu wathi ephakathi emfuleni iJordani ebhabhadiswa uJohane, kwehla umoya oyingcwele ezulwini ngesimo sejube limhlophe, umoya oyingcwele. Muphi futhi umoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele omunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Kodwa nanku umoya oyingcwele wehla manje ngesimo sejuba. Bafowethu, hayi
nizongisola nje mangithi nisangene. Ngiyanibonisa nje umsangano wamaKristu. Libuya futhi kuJohn 16. Uthi futhi anganishiyi nodwa. Ngingishiya nomthokozisi omoya oyingcwele. Kusho umoya oyingcwele obashiya nomoya oyingcwele. Lo moya oyingcwele ongobunye wobuthathu bukaNkulunkulu, ongowesibili nowesithathu wobuthathu bukaNkulunkulu. Umsangano wamaKristu ke lo engikhuluma ngawo. Uma ngabe amaKristu ningiphikisa nisho nithi mbathu namanga. Lento siyikhuluma yayikho. Aqhubeka amaKristu athi uJesu uNkulunkulu. Mawufunda incwadi kaMateyu sithola ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga abafundi bakhe bamtholelele khona emkhumbini. Umsangano wamaKristu loyo. AmaKristu athi uJesu uNkulunkulu. Mawufunda incwadi kaJohn 4 ithi wayesekhathele somile ufuna amanzi. uNkulunkulu ukhathele womile ufuna amanzi. Umsangano wamaKristu loyo. Uphinde futhi uJesu atholakala encwadi kaMateyu 5 ehleze entabeni efundisa. uNkulunkulu uhleze entabeni uyafundisa. Umsangano wamaKristu loyo. So ingakho ngithi mina amaKristu ayisanganele nje kuphela. AmaZayoni, amaWeseli, amapostoli, uZCC, amaJericho, iGalatia, you name them. Kusangenwe nje. Yilaba bathi inkonzo kamoya bayayisanganela nje. Yilaba bangaphele emanzini bayayisanganela nje. AmaKristu la yakhululeka. Angithi yabona. Ubuye wabuze futhi amaKristu ukuthi uJesu wafavuka, yebo. Wafela izono zenu, yebo. Kodwa nisazofa, yebo. Uyabona nje basangene nje. Zahlanzwa izono zenu, yebo. Kodwa nisaqhubeka niyona, yebo. Nizohlulela ngokwemisebenzi yenu, yebo. Yiphi imisebenzi? Abazi, ngeke bakuphendule. Bavele bakuqobelela amehlo njengathi imbuzi phekwe nempondo. AmaKristu ke layo. Umbuzo wami ke manje engiza nawo kule ncwadi kaJohn 16. AmaNazaretha athi lo moya oyingcwele lo mduduzi lo okukhunywa ngaye kukhulunywa ngoShembe umqali wendlela kusha AmaNazaretha. Abakwalihanyana barikimu yemedi, same verse uJohn 16 bathi ulihanyana umyemedi. Abakamndise nabo bathi futhi umndise, ubaba uFrederick Mndise uyena lo myemedi lo. Ithi ke umbuzo wami kahle nifuna ukuthini kithi? Ngiyanibuza ke maNazaretha, my IPCI, Masiyoni, nifuna ukuthini kithi? Ngoba laba abanye vele bayayisanganela, sengintselile vele imsangano yabo. Abangithusi ke labo vele bayisanganele vele. Nomdali futhi uyakuvuma lokho kwiQuran ukuthi ghayril maghdubi alayhim waladhalin. Lawo bantu labo bangaphansi kolaka lwakhe okuwamaJuda namaRoma, bese amaKristu kuba yiphukuphuku nje zamaphapethi nje, abantu abadonswa ngamakhala abenza konke imsangano kuthiwa bayenza. Kuthiwa khozana uJesu into engakazi bekhona bayakhonza. uNkulunkulu uziqu intathu bayavuma bayakhonza. uNkulunkulu baba uNdodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele, omoya oyingcwele bathathu kubuthathu bukaNkulunkulu bayavuma futhi. So amaKristu nje ayisanganele bafowethu, anginayo inkinga. Nginenkinga nalaba ke manje abathi umuyemedi, umduduzi, uShembe, umyemedi, ulihanyane, abanye bathi umndise, kodwa bakhuluma ngevese yodwa. Ngicela ningiphendule lapho ke. Masiyoni, ma-IPCI, maNazaretha. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.